Ngixoleleke mina angikho hypnotized, angigqilazekile ngokomqondo, ngigqilazwa yiciko engililandelayo. uKhuzani ngiyamlandela impela kodwa akangigqilazi. Ngifuna ukubuza bafethu ukuthi kuliqiniso yini lento esiyenzayo singabalandi njengamanje. Akekho ngazi ukuthi iParis idlikho. Besikuphi-ke isidingo sokuthi kukhishwe umjolo? Isibonelo sonyaka ingoma ethandwa abantu nedlalwe mostly kuzo zonke iziteshi. Xoshwe insizwa laphana kuma-Blue Nation, xoshwa ibona-ke abalandeli ama-Blue Lion emva kokuba idadele le video. Insizwa-ke ekhiphe ivideo ichaza ukuthi ngampela asikho kodwa isidingo sokuthi ngabe bekhishwa umjolo noma ngabe umjolo uyabangisana ngenxa-ke yoqhawe lami, njengoba-ke izinto zenzeka kanje sekwenzeka ngendlela okwenzeka kodwa ngaphandle kokuqonda nokwenza izinto ngeqiniso. iParis bekumele kube yiyona elidayo. Ngani zakwethu ngizokwenza nje example ngengoma Rosa eyangena yayodwa kumaskandi la khona abantu abakwazi ukuthi beyimele bonke kwakhankaswa zonke inkalo kwathiwa akehlukanise umaskandi, kwahlangana abalandeli bakamaskandi not abalandeli beqhawe lami, njengoba insizwa ikhuluma into ethi ayifane naleyo ukuthi-ke besingekho kodwa isidingo sokuthi kukhishwe umjolo ngoba umjolo uzomaka njengamanje, okuyinto esingaboni ngasolinye. Abanye bayibona right, abanye bayibona bad. Mina nje ngiyibona i-right, kwelinye side ngiyibona i-wrong. Isizathu sokuthi ibe right indaba yokukhishwa komjolo ingoba uKhuzani usegemini noMthandeni, so bengamele asheshe avume naye noma asheshe sarende abonise ukuthi uyafisa ukuthi imbangi yakhe iphumelele iye phambili. Kodwa futhi u-wrong ngoba ngokwamaskandi lento le ekuyona egqugumezelwayo yokuthi kuhlangane kuzwane mangabe sikwamanye ama-gender sibonakala ukuthi siyinto eyodwa futhi sihlangene, angeke beze besithinde besingekho isidingo sawo umjolo laphana. Bekumele ededele iParis ebese kuba ukuthi kucushwe ebese mingene uKhuzani ebese kuphushwa yona noma engangayiphusha yena adedele nje ingane enye iwena. Uzokhumbula ukuthi njengamanje uKhuzani yena uhamba unombolo 1 lapha-ke enkundleni yoKhozi FM kuzingoma ezivotelwe kakhulu, bese kulandela yona-ke iParis. Ngokwami futhi iParis umusibo abantu sebedelile baya understand ukuthi vele iParis iyona kufuna ngabe yawina ngoba ina 10 million views .2 lapha ku YouTube. Ngani zakwethu izinto leyo enkulu ekuyiyona ebekuyi highest target yamaskandi ebibekiwe. Siqiniseko sewasho lapha wathi ubefisa futhi kwenzeka lento abeyifisa ngokuthi kube nengoma yamaskandi ena 10 at least 10 million views. Uzokhumbula ukuthi igcwama lasho lathi lengoma siqopha umlando okudlula eyoshwi nomuntu ekhale yayithi ngafa. Ingoma yoshwi laphikiswa wathi cha angeke ngoba ingoma yoshwi I think ibe 7.5 million ngaleso sikhathi igcwama lisholo. Njengomanje ingoma igcwama ingaphekwe ingoma yoshwi nomuntu ekhala ngokusobala ke ngokwama views awo YouTube, njengoba nazi ukuthi ikuyashaya ama-platinum amabili engazi ukuthi ahlukene kabili kanjani. So ukuba unombolo ukuba unombolo 1 ey'ngomeni ey'dlalwe kakhulu ku-YouTube ethimbeni lamaskandi kuyenze amazwi egcokama abukeka eyisiprofitho ngendlela eleqiniso. Mntana sekhaya ngenze ukuthi udidekile lensizwa ikuvezela ukuthi ilandela ithimba noma ilandela uKhuzani. So ngaphandle kwesikhathi sakho nginesho ukuthi usudiniwe mina ngipeperezela ufuna ukuzwa inkulumo ephelele yalensizwa, asingene kuyona siyilalele. Futhi qala zonke ngomthande kamaskandi bonke amaskandi ngiyabathanda kodwa ngigcishe ngala mathathuka ama-CD akule monto, amanye asendlini, amanye akwenye imonto. Lento engizoyikhuluma bafowethu is very sensitive. Kahle ayikho sensitive but i-sensitive ma ukuthi uqhelazekile ngokwengqondo as umthandi kamaskandi, as umthandi weqhawe lakho. Yabona bafowethu sikhulumela iqiniso limsulwa linjalo. Lento yoqhawe lami inhle kakhulu futhi yabasupport abaculi ey'ntweni ey'ningi, kodwa lento kwaqhawe lami ayiwuthuthukisi umculo nabanye abaculi when it comes to ingoma yokuhlukanisa unyaka, especially kwi-top 10 oKhuzini. Mhlambe angazi noma silahlekelwe yiminingi yini yokuthi
yini ingoma ehlukanisa unyaka. Ngoba one, ingoma ehlukanisa unyaka ingoma ethandwa abantu nedlalwe mostly kuzo zonke iziteshi. Mostly kuzo zonke iziteshi. Enesikhathi iphumile ethandwa abantu. But njengamanje I'm confused ukuthi ingoma ehlusa unyaka kusaya ukuthi ingoma emnandi yini noma sekuya ngokuthi abantu abaningi bagcishe ngakuphi. Uyabona uma kunengoma kaMaskandi especially lapho kuzobe kaMthandeni noma kube kaKhuzani bese kuba ne-hit lapho ngaba yipiano noma igqomo. Noma ngathiwa lezo ngoma lezo zimnandi kanjani kodwa ngenxa ukuthi kunoKhuzani futhi kunoMthandeni ngeke baze bawine lawo bantu labo. Ngifuna ukubuza bafethu ukuthi kuliqiniso yini lento esiyenzayo singabalandeli bomculo bakaMaskandi ukuthi siwubulale kanje umculo ngoba ukubulala umculo lento esiyenzayo. Njengamanje akekho ngazi ukuthi iParis idli ikhotha ishisa ikhotha lapho yangakhona abantu bakufuna iParis. Besikuphi-ke isidingo sokuthi kukhishwe umjolo ngoba nakho kufanele uyonkanka ini iParis. Umjolo kaKhuzani ufika vele iParis iyavutha phela namanje futhi iParis iyavutha. Angithi kuba sihlangene njengabaculi bakaMaskandi ngabe iParis iyona ephushwayo kube iyona ewinayo. But njengamanje ngenxa yokuthi sihlukene ngamaqembu sazi ukuthi kufanele kuwine iqhawe lakho. Even if ingoma yeqhawe lakho ingasimethi istandard so umunye umuntu okhiphile ofanele ngabe siphusha yena. Ningixoleleke mina angikho hypnotized angichelazekile ngokomqondo ngichelazwa yiciko engililandelayo. uKhuzani ngiyamlandela impela kodwa akangicelazi. Yingakho ngikungibona ngabe ngithuka abantu kwi-social media ngoba angichelazekile. Ukuthi nje iqiniso ngizolikhuluma ukuthi ukube besineqiniso sonke kulonyaka bekufanele ngabe sonke as uMaskandi sivotela iParis despite ukuthi iculo ubani. Ngoba kahle kahle i-definition noma i-meaning yengoma ehlukanisa unyaka ingoma kuye kube ingoma eno 3 months iphumile, kuye kube ingoma eshisa ikhotha edlala kuyo yonke imisakazi, kuye kube ingoma oyizwa noma ikuphi la uhamba khona. iParis leyo, iParis leyo. Kodwa-ke nombango uyawubona ukuthi vele njengoba abalandeli bomculo nigqilazekile nje nigqilaziwe amaciko enu ngoba nigqilazwe amaciko enu ngoba kwanawo agqilazekile. Ukugqilazeka ukuthi ungafisi ukubona omunye umuntu ewina, ufuna njalo kube uwena owina ngisho isidingo singekho. Ngoba le ngoma yeParis iyona okufanele ngabe ihlwisa unyaka. Nani iqiniso niyalazi ukuthi umjolo udlalephi nakuphi okudlula iParis. Ngenxa ukuthi uKhuzani unabalandeli abaningi, umjolo usuzowina ngalokho. Kanti ingoma yokuhlanganisa unyaka yini enjani? Enjani? Vele into ebulela manje umculo ukuthi seyavotelwa ingoma yafakwa kwi-top 10. Bekuyingcono kuqala sizizwe seyifakiwe bese-ke uyavotayo. Zifakwa abantu ingoma. Ingakho phela kwagcina ungene no show nje singabazi ngoba wayivotela wayifaka wayivotela futhi wawina. Akukhuphuli umculo ke lokho. Akukhuphuli nje umculo ke lokho. Uyabona ngale nkathi ijele lihlusa unyaka. Lashisa ke impela ijele. Lashisa impela ijele. Yabona ingoma ezayishisa lapho kwakuyijele no Big Zulu ethi sidle imali eningi. Angazi amageja angena kanjani ngoba ngangiqala ukwezwa kwi-top 10 mina amageja. Ngagcina kuthiwa ezophuma umthandeni esabhala kwi-status ukuthi kuzophuma amageja. Ngathi ngiyabona kwathiwa abantu abafaka amageja aba SMS amageja kuphi
ukuthi engenele kwi-top 10 engakaze adlala amageja. Nakho lokho ngiyagxoba ngenyawo ukuthi kwaku-wrong ukuthi kungena amageja engakaze adlala amageja ngenxa yokuthi naye uMthandeni wenzani uvala ini uvala ijele elinjani ijele elitrendayo ngoba kwakufanele ngempela noma ngingezwana kodwa kuphushwe umaskandi. Yabo ngalowo nyaka nje uBig Zulu wayeshayele ethi sidle imali eningi futhi abanye babe nawo umuzi ukuthi hayi uBig Zulu engawuthatha lo nyaka ngoba wayetrenda uBig Zulu ngaleso sikhathi. Kodwa washawa ukuthi hayi ziyavota ezakuKhuba kanti vele nejele lalingenhla-ke lingayibekile ngaleso sikhathi. Lalingayibekile phansi ngaleso sikhathi. So bafowethu uyabona lento le yokuthi siphushe ingoma kaQhawe lakho ngisho ukwazi kahle ukuthi ayikho kwi-standard ayimnandi ngoba kunabaculi abasakhula abafisayo nabo ukuthi bebe sezingeni loKhuzani bebe sezingeni loMthandeni but iproblem njengamanje abanayo support. Baningi ngaba abafana abancane abashaya ingoma ongathi mawuyilayela sithi hayi nayo ingoma kufanele ihluse unyaka. Last year nje kunengoma etrendile kalomfana lo uLimit. Last year akukho la ebingadlalwa khona leya ngoma but because abafana abancane they are underrated it's fine. It's fine. Abanawo ama-supporter. It's fine. You understand lokho. Bafowethu ingoma ehlukanisa unyaka ingoma emnandi, ingoma edlalwayo, ingoma engena kulo lonke uhlelo uma ulalele i-radio, uhlelo nohlelo iyangena. Iyona ngoma ehlukanisa unyaka-ke leyo. But ngoba vele izwe selinje mhlawumbe ngithi nokhozi selunje ngoba kuney'ngoma evele ubone ukuthi ingene kanjani-ke le hhayi kuyofanele ngempela kwenziwe ngenye indlela ukuze lento ye-top 10 ngempela ibe nesasasa ngelinye ilanga ngoba uyabona ukuthi sekudlalwa vele lo mdlalo ukuthi asifake nomaskandi ukuze kube namavoti ngoba uma uke wangafaka kumaskandi kwi-top 10 ngeke beze bevota abantu. Kuyazitha amabhinqa avotayo. Abantu bafethu kulo nyaka befanele ngempela iParis iwuthatha unyaka. Noma ke lo mjoloke ungabamba number 2 kodwa bekufanele makuneqiniso iParis iwuthatha unyaka. Ngoba iyona ngoma evelele. Iyona ngoma nje evelele. Yabo. Mina angigilazekile engqondweni angikazi ukuthi ngigilazwe i-artist lami ngilithande ngize ngigilazeke ngize ngakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. I-artist lize likhiphe ingoma lize lintshele lithi SMSani ifakeni lengoma kwi-top 10 kusho lona lithi ifakeni kwi-top 10 iya kwi-top 10 ngene ingoma eziwa abantu ukuthi mnandi asiphoqwa ngokuthi angene ingoma kwi-top 10